Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukela khona-ke uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel la wenze kanje ulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel, ungaphinde-ke ucephe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ivideo esifakayo. Ngikupha nje i-update ekuzona-ke ezimnyama i-Orlando Pirates, njengoba-ke sazi sonke ukuthi-ke njengamanje isikhathi-ke lapho-ke silindele ukuthi-ke ezimnyama ziye kwi-pre-season yayo ukuzilungiselela isizini ezoqala ika-2025-2026. Umbiko-ke uthi i-Orlando Pirates izobheka khona-ke futhi eSpain, njengoba-ke kwenzeka kwi-pre-season eyedlule. Orlando Pirates-ke kuthiwa-ke ibuyela khona eSpain and futhi-ke sekuqinisekisiwe ukuthi-ke Orlando Pirates ngomhla ka-6 Julayi izobe-ke isuka la eNingizimu Afrika sibheke khona eSpain, bese kuthi-ke ngomhla ka-11 engayi-ke futhi kuJulayi iqembu lokuqala ezodlala nalo iyona-ke i-Bolton Wanderers yakhona-ke laphana-ke e-England ku-League One. Kuthiwa-ke impela-ke umdlalo uyoqala ngo-11 emini ngokwesikhathi-ke sala eNingizimu Afrika. I-Orlando Pirates-ke izobe-ke ibhekene ne-Bolton Wanderers yakhona-ke laphaya e-England laphana-ke ku-League One. Iyona-ke nje i-update engiyiphethe-ke okwamanje. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo, nisale kahle.